Owayebonga emandulo anamhla usabonga inkosi uthule inkosazane uhlabe wawulawula ungoba umkhosi wasezulwini ugandaganda ongenasitelike wawuyamemeza ebuhleni bamanazaretha uthi nayi incwadi ebhalwe yinkosi langa yezulu babuza bathi uvelaphi hhayi impendulo uvela umdala ezulwini ngakhula ngithanda khona inhliziyo ezimashumishumi uvuse imidala imizila eyayihamba oyise loyisemkhulu phezu kukho sahloma sayejudiya phezu kukho savuma asabala sayenhlangakazi uphaphe lwensingizi mabili izulu ngokuduma alidumi liyakhalalisa ebuhleni bamanazaretha ihawusela umoya ingcwele ofikile emhlabeni ubantu insingizi emajubana amabili elinye leswazini phansi lekwangwane enye liyaphesheya kwa-Israyeli owamhlophe abelungu abandlele ikhanyilanga kuzodlame lezi amazwi oyivela thatha bona eThekwini eKings Park bambonise ngaphakathi estadium kuba zibhidi umhlophe ondlebe ikhanyilanga wathi abantu abathethelelane thethelela mthetheleli thethelela kade bekumisela mlethe munye phuma etrongweni kade bekuvalela ubani engabophi inkanyezi zezulu umhlaba kangaka yindi phandi phane uyabadida abasemhlabeni abakwazi ubonwa sezulu uma efike evela ezulwini o zibathethelele baba andasembethe izulu lomhlaba uwe wedwa owehle emazulwini wazoba umuntu ebantwini lwadlwadlalela ukhozi lwamaphikophiko lwasentabaswe ingqungqule eshaya amaphiko phezu komjwengweni intaba intangakazi babezikude ziwuma siphela uba kayisipheli ngaziphawu intaba intangakazi sibonge baba mkhulu ubhombeni isitimela samapondo sibonge noweyingcwele amezwi ezomhlaba awushile emhlabeni kubantu umnini ubaswe inkosi inyanga yezulu ngase siyahamba thina oshembe bothi ibhanti elishe ekhaya ezulwini kuyokuthi okhethwe ekhaya ezulwini okhethwe uNkulunkulu nedlozi umbane oduma kwezihamba nodumo lwenkosazane uyokwehla phezu ekhanda lakhe wena oyizokumlandela ngokabhombela isitimela samampondo welanga lokukhanyela ngama-afrika awuvutha umlozi ashikho ovenda lenanda kwayekwashane isesikawini ngale kwempangeni ubusisiwe wena wedwa esandleni sikabhombela isitimela samampondo wabusiswa emkhathini wezulu wabusiswa ekujuleni kolwandle namhla uthabatha unyawo ubeka phezu komhlaba wathi umhlaba ungcwele njengoba vele ezulwini bayababaza abasezweni bathi abayazi embhalweni indlovu edlofakazi ebefaza ngawo ngayizolo yonke izizwe yokumbo